umqoqo uthi uThobile ungubani? Igama lami uThobile uMakhumalo ngwakwaMsileko. Before ngibe kwaMsileko bengiyingane kaMama Machiliza noKhumalo all the way from eOribe Gorge eplazini. eOribe Gorge eplazini. Yes, la nithi khona nina nimani yakhona nithi nama vacations, vacations and everything. Mina ngizalelwe khona. So basically mina nje mangizalwa ngizalelwe la nithi nina nikhokha imali mali yakhona. All right. Kodwa mina bengizalelwa. All right. When isekhaya lapho mina isekhaya so ngizalelwe lapho. Ubaba wami uzalwe eMachiseni. Okay. Umama uzalelwa eOribe Gorge. Umabani uma? Umachiliza uMamdungu Shabalala. Nazo. Yeah. So from eOribe Gorge again, then we relocated saya eOkombukhozi. Lalela ukhozi sikhulume nje isiZulu sibuyise. No sengiyakhumbula. Sibuyise nje ntokazi usikhulume nje sigcwale. Then sasuka eOribe Gorge saya kohlala eMzumbe. Okay. Yeah. Ila ukhulela khona ngicabanga ukuthi I was 12 years mangifika eMzumbe. Okay. So ngicabanga ukuthi abantu abaningi ke abangazi manje baqala ukungazi from 12 years kuze kube manje. Ususemzumbe. Umachiliza nobaba mangabe nikhula ekhaya bekade kuwumndeni onjani? Ukhumbulani ngekhaya? Umama wami nobaba wami abantu abathanda uNkulunkulu kakhulu. Ubaba umfundisi kulephi bandla iZK Kingdom of God. So umkhulu wami so ubaba wathi meshada uma wase wathola noNkulunkulu futhi kwavele kwabhanqana ndawonye. Ibuya kubo kaMali. Yes, umkhulu wami uyena umongameli esontweni. So ubaba mangabe ezoshada uma wase naye wangena ngoba phela khanya nomuhle. Kusho ukuthi khona ayibone ngima. Nazo. Ngiyakuzwa ngizwa kahle. Eyenzile ukuthi naye abone ukuthi uyalandeleka noNkulunkulu. So we PK nje wena. Umntana kamfundisi kahle. Yakhula lento kuwena wakhula esikoleni uThobile angifuni ukumchaza njengoba ngimbona manje ese umama nomuntu wesifazane owazi ukuthi ubani ongasabi ukuzikhulumela usasesikoleni ubuka kanjani? Bengumntana bengibizwa ngokuthi ngiphaphile. Papioso school. Bengiphaphile because esikoleni bengenza yonke into. Makufaka culo bengicula, makufanele kudlalwe isoccer bengidlala, i-netball bengidlala, basketball bengidlala. So yonke into eyenziwe esikoleni makuthiwa ama-culture mina ngithola ngingazi fanele ngiye ko-practice kuphi because ngiyasinda, ngiyacula, ngenza amahubo, i-sport ngikhona futhi. So bengilowo mntwana loyo oyiphaphele. I think ibiyenziwa ukuthi abantu ngiyabathanda vele. So bengingenayo into engenza ngibe reserved nani benginento ukuthi nje la khona abantu ekade nami ngaba khona. Kade yaqala lento yakho yokuthi kube khona abathi nangoke uyakwazi ukwenza nalo. But ngiyakhumbula uyakwazi ukwenza nalo. Ngiyakhumbula ngenza matric I happened to be i-favorite kothisha abaningi because ingane eziningi mawenza umatric ziyayitshela iphakame asifuna ukusina into ethi culture nje asingeni lapho zifuna ukwenza lezi zinto ezenza ngazo izinto ephezulu ekhekheni yabo. So with me bekuyinto yokuthi mina ngithola yonke indawo anginayo into empakama so nginoma abaningi ababeyothisha ekuthiwa mina nguma kaThobile so bengileyo ngane etholakala kuyona yonke. Lokuyiphinda leyo kusina. Yes. Lokuyiphinda leyo kusina. Uyayishaya ingoma? Ngiyayishaya bafethu ingoma ngiyayithanda ingoma ingitshela ukuthi ngiwubani and ngizohlezi ngishaya ingoma mangithola ithuba. Wena ke manje namhlanje inkinga ukuthi mina ngisuke ngagqoka into enjena ayibenza sishaye sobabili uyazi benza ke sishaye sobabili nje sijabula umhlabathi sobabili khona ohlekayo ekhaya othi uzanele nengoma. I know uyazi ukuthi abantu mangabe bekubuka bakuthatha from a face value bavele bayitshela ukuthi nje ayi lento leyeshiyo lidwebile nje ayihlangani nengoma kanti lutho injalo. Wakhula ke ekhaya Thobile ngithanda ukuthi wawuphaphile esikoleni. Ngithanda leyo nje ukuthi wawule ntombazana ephaphile esikoleni. Zathi khona izimpawu angifuni ukuthi babeyibona yini abanye ngifuna ukuthi wena qobo lwakho yayikhona yini inkathi yento ethi yazini khona la ngiyakhona
yayikhona yini into ethi kuwena uyazini uNkulunkulu ngathi khona la engibizele khona ngizokwaziwa manje ngizoyithinta impilo zabantu ngendlela thizeni yayikhona into encane lelizwe elincane lisho njalo kuwena yazi mamzanela angifuna ukuthi ngiqamba amanga because impilo yami ngiyathanda ukuyiphila ngeqiniso I think inganeni kufanele uphile kuba ingane ungafuni ukulangazelela into engale kwalokho so with me bengiyingane bengiphila impilo kuba ingane bengingekho into ethi from la ngizoyapi but bengi-excela la ngikhona so bengi-excela ekubeni ingane ngenza izinto ezenziwa izingane ngingenayo into yokufuna ukuthi emva kokuba ingane yini ezokwenzeka bengizokubona sengifika khona bengekho izwe elincane bengekho lutho one thing engingayibonga ukukhuliswa kahle ekhaya bese la ngikhona ngenze yonke into kodwa ngikhumbula ukuthi uma umuntu uyingane kufanele uphile kanjani abantu bazi kanjani wazise in no 1 no 2 no 3 other than that ayikho into ebengihleli ngithi kunezwe no bengekho bengiphila esikhathini ngiphila ngaleso sikhathi yes kodwa amaphupho usemncane wawufisa ukuthi ngelinye ilanga wonke umntwana omncane ukafise athi ngiyokhula ngibe uthishela ngiyokhula ngenze lokho kwakuyini esenhlizweni yakho ekhaya siwumndeni othanda isport so ubabami ukhule sifundisa ukuthi kufanele sibuke ibhola sithanda ibhola bengidlala ibhola eleyinyako more than ukudlala ibhola lezandla so bengidlala ladies soccer and I always thought ukuthi mangikhula ngizoba umdlali webhola faya ngabe kuyibanyana nje uyazi ukube ngimisele kangangithatha uyazi naye wasiyala uyazi naye ukuthi iphupho lami lashabalala la ngithi ngiba umfazi khona or unkosikazi khona kodwa nje into engangiyithanda more than anything ngangithanda isport so ngangithanda ukudlala ibhola I really thought ukuthi ngizophumelela ebholeni ngiyakuthanda lokho njenga mina ke nansi insizwa isishela nihlanganaphi nomseleko awusithatha usibeke wawusemfuleni uchobozela washa ingubo wathi dudlu ntombi washela noma washange SMS kwenzekani kangenayo nefoni mamzane uyingane kangenayo nefoni kwakhona enye ifoni lapha ekhaya eyayiphathwa usiswami omdala sasithengele uma eyayi Alcatel eyayi blue eyayibizwa ngokuthi inyoka eyayinekhanda engathi lenyoka so ke wengithola kuyona but ubamseleko ungibone ngiyingane ngizihambele emgaqweni ngesikoleni ngihamba ngezinyawo for so many years elokhane ngibona engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami kusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni uthi mengabe eqhamukele inganeni akhuluma noma yena wena uzoba umakoti wami so I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela uzomyeni wami kusasa kodwa ke yonke into eqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwawukuthi uyisho sengimdala ingqondo sethanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane ukansunga kanani uqala ninike manje ukukitazeka phela uzwe nawe athi bekhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina lo nganginemiyayo 18 mamzanela I was 18 years I don't think ngikhulile enough but I think isineka wayenaso wayekwazi ukuthi angi-understand ukuthi ngumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibona mina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho ushada umncane yes ngishade ngemncane yeah abazali bathini babengajabulile babengahamsani nami esinqumweni sami kodwa one thing ngabazali bami engayithanda ukuthi ba understand ukuthi at the end of the day umuntu echoose impilo afuna ukuyiphila fanele ukungcono umsupport uzothi besebuya esishayekile mhlambe makwenzeke eshayeka uphinde ube khona futhi njengomzali wakhe so ngiyakhumbula ubaba noma bethi unesiqiniseko yini salento yenzayo ngitshele yini eyayibenza babe nokukhathazeka ukuthi uyashada umncane noma uyashada uyongena esithenjini ikona kokubili mamzanele ngimncane okwesibili ngiyoshadela esithenjini ubaba wami uma wami uzalelwe esithenjini so kabomkhulu umkhulu uzalwa endlini encane umkhulu ozala uma wami uzalwa endlini encane
kukhona kandlu enkulu so uma uzalwa esithenjini esasingekho right ekwangazange kuze kube into ekahle nanamhlanje mabese chaza izinto ezazenzeka bayakhala bachiphisa izinyembezi so uma wengeka vele ethimezwa igama elithi isithembu bese kufanele abe ajabule especially because ngiyingane abe kade engakayicabangeli lutho for that matter so uyabuka nje ukuthi awu ngafika kulomzumbe lo mzumbe usithatha ingane yami usoyoyifaka esithenjini kwenzakalani ngoba mina experience yami yesithembu besilamba behleka kanje enkulu kwakukuningi uma wayekade kuxoxela ngalezi indaba noma ukuxoxele ngoba ususho ukuthi makhona into enje engiyicabangayo I think ngoba ngangemncane nganganaki kodwa babesixoxela ukuthi kanje enkulu babezela ingane zabaziningi okay kwakuthi uanti wakhe umkhulu baba kaMa wazalwa nodade wabo baba babili kuphela babeya kuthenga impuphu bayithwale thiwe ngeke akwazi ngisho ukuyithula endleleni 50 kg impuphu because uma ithulile uzothweswa ubani ngoba yena uyedwa endlini yakubo abekho baningi laba abanye bahamba beshintshisane nge50 kg and kulanjwe la ekhaya because umkhulu uhlala kaMaya I think kaMa umkhulu okay la kamamncane kunesimo esingekho right kudliwa amangola so mabedla amangola khona lento leqhafazwayo phuma igaqa ezimnandi ngaphakathi sathi sidle nathi kuba kamkhulu yayikhona thiwa babe bahleka bathi ezidla amangola because balambile so uma waye understand into yesithembu understanda ngokuthi iyinto engalungile akubi right so for ingane yakho ukuthi ithi yahamba yoshadela kuleyo nto awazi ayikho into ongayicabangeli uzocabanga le uyaziyo kuphela isibindi wena sokuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ngiyangena le umncane kangaka wasithathaje hey ngangithemba lo mjika lo wagoqeka one thing ngomthombeni mamzanele if ngingakusho nje ngibe neqiniso wafika kumina wangitshela ukuthi nginamakhosikazi ami ngiyawathanda so akabaqambanga manga so phamisa kancane izwi bathabalaleli babuzwa kancane bazwela phansi okay cool like sitting in the right but wafike wakhuluma iqiniso lokuthi unamakhosikazi akaqambanga manga akazange afune ukumtshotsha uthando lwami ngamanga no akazange wathi nginamakhosikazi ngiyawathanda and ayikho into wrong ngawo ukuthi nje ngiyakuthanda so akangishelelanga umena wangishela nje ilanga ngithanda wena akuhlakene nokuthi unkosikazi wami enzela ukuthi ngingaze ngifike ekutheni ngoba unomacele unomasawule then what's happening so wavele nje wakhuluma iqiniso ngayithanda into yokuthi akhuluma iqiniso and aba protect abantu bakhe because abantu besilisa baba protect abantu babo bathi mabeza kokhuluma nawe baqamba amanga ngokukhulume kabi either ngiyadivorce angemthandi ngangenza iphutha asekho happy or whatsoever so with him wakhuluma iqiniso ngathanda iqiniso lakhe ngabona ukuthi uma ekwazi ukuprotect omunye umuntu wesifazane angakwazi ukungiprotecta nawe Anklebo emndenini inhlebo endaweni babethina abantu mangabe beswebeza no abantu babengajabulile kakhulu especially endaweni because babemazi unkosikazi omdala uhlala endaweni obehlala endaweni so kungazi ukuthi kusuka umntwana nje ngenhlahla yami angimazanga mina mhlawumbe unkosikazi omdala noma amanye amakhosikazi ngoba ngangifika mina endaweni angizalelwanga khona kodwa I happened to go to the same church ababekade beya kulona so ngangike ngimbone ukuthi angimjwayela ngibazi uma ngabe sekuthiwa leyo nto isiyenzeka vele isithembu asisupportwa yonke umuntu mamfanele kuba khona abantu bomndeni asebegxilile nasebemthanda unkosikazi oqala abangenandaba ukuthi umyeni ubekade nephupho alixoxe wazwalixoxela nonkosikazi omdala ukuthi umthetho wami mina njengoba ungigana ngizoba nesithembu kubona basuke vele sebethatha iside abahlangene nokuthi indaba exoxiwe la ekhaya noma cha so umseleko akaze kube yinto ezwakale ebumini ukuthi uzoba namakhosikazi nami ngakho ngingafikanga kukhona unkosikazi oyedwa ngafika khona amakhosikazi ngoba emthatho oqala waye umuntu onevision owayazi uzoba nonkosikazi namakhosikazi amanye azomlandela futhi so iproblem ukuthi abantu asiphumise kubona siyobatshela iqiniso elithi
mina bengazi ukuthi umyeni wami uzoba namakhosikazi abantu basupporta mina ngoba kungathi ngiyahlushwa kanti mina ngi-right futhi bengazi umyeni wami ukuthi ifamily yakhona emndenini wendoda nabantu abawomakhelwane asebemjwayele lo nkosikazi okhona so bekuyilezo zinqoshunqoshe njalo bamzanele la khona ubizwa ngamagama. My case was worse because ngiwasendaweni 1 okwesibili ekhaya kuthathwa ntweni so kunomuntu othi mebuka abuke ngazuthi mhlawumbe ingoba uthina umuntu uthatha ntweni ungathathi intweni ukungabi umndeni well off. Okay. Ekhaya isimo asihle no isimo asihle siyasihluphekela nje ekhaya umuzi nje Nkosi yami 2 room ozamayo yabo so kunanomuntu ocabanga ukuthi mhlawumbe ungena kulomshado mhlawumbe uyontshontsha izinto zakhona o mhlambe uye ngoba ubona ukuthi isimo sizoba ngcono yabo akekho umuntu understandayo ngoba akekho umuntu okubuzayo wonke umuntu une opinion akekho umuntu okubuzayo ukuthi kwenzakala. Uyazi ukuthini ke kwimibuzo ethunyeliwe kwanamhlanje eminingi ngiyayifunda nje ukuthi nangu uthula impofu ku Facebook wami uhlaliswe wangeniswa imali yini la noma wangeniswa uthando inqwaba yabo ibuza lowo mbuzo ngicabanga ukuthi kubuyela lapho ukuthi babuza lowo mbuzo ngoba abantu banomqondo wokuthi mawumuntu wesifazane kwesinye isikhathi ugijima ngoba ubona ukuthi liyaconsa leliyabhodwe ngalelo. I don't even think Mamzanele at the age of 18 ngangibona nginebhodwe eliconsayo esikhathini esiphile kusona thina because akusona lesamanje mawukhuluma ngo18 years ukhuluma ngingaphi manje ngina 34 years so mawubuka u18 so semningi iminyaka besikayibuka thina impilo kanjalo lempilo bengiyiphila beyinganelisa ngoba iyona bengayazi ungena kwami esithenjini kwakungenayo imali ezaphambili ngakho ngithe manqala kwakunefoni ephathwa usiswami awayengithola kuyona akangithengelanga ngifoni wengangifakele futhi airtime and namanje sikehlala esihleke ngithi mina umehluko between mina noma ngwabe nangihlala eflatini umkhiphe ngiyodla out but with me wawungithanda ngasekhaya yayingekho into ethi kufanele kube nemali othwele la yayingekho wengangiphi imali wengangithengela ingubo kwangena philo elingene ekhaya ngangithandanela naye futhi ngingazi ukufaka ube njalo because vele umjoli is not like mange experience eningi yawo ukuthi usebenza kanjani so akaze kube about imali ngoba noma angathi ngishadile noma sengiganile kulotsholiwe kwenziwa yonke into sihambisa umbondo ngaya kohlala kubo bengekho ngokuthi kunemali bekuyaye kube ukuthi bekusawuyo wenza igrocer even at that time because I was very young guys like I don't think ngangiyazi manje yabo so ayikho into ehlangene nemali nami nomendo. Emshadweni wakho ekuganeni kwakho ufundeni ngoba kuningi manje si umndeni lo osemehlweni abantu babantu banibuka ko TV impilo yenu ifolda lapha futhi for umuntu onjengawe ongena emncane emngaka uma ngikulalela namhlanje uma ngikubuka ukukhuluma namhlanje kukhona into engayazi kodwa khona into ethi ukhulile lo muntu kodwa kukhona la idlule khona okumenze kwamqinisa kwamenza waba yilo muntu awuyena namhlanje ufundeni kulolu hambo lwakho emshadweni kumbe la ugane khona. Mamzanele mfundo ukuthi umshado naye manje ayikho into othi mofika uthi ngiyashada manje bese unekwa yona kuthiwe landela nani umulandelela konke kuzohamba kahle kodwa into eyayenzeka ukuthi ungena ungazi nawe kube ukuthi ungena half noma ungena ngenyawo zombili. You know what I did was mangingena umshadweni ngangena ngenyawo zombili because iyona wafunda wazikhuthaza wazitshela ukuthi uma ngingena kulomshado kumele ngithande ngisho abantwana bakhona. Indaba ethinta abantwana nawe indaba exoxe kakhulu abantu abayikhulumayo kodwa nawe ngibonile ukuthi ngicabanga ukuthi usuvulelekile ukuthi ukhulume ngayo. Uqale nini ukubona ukuthi awubathola abantwana? Mhlawumbe Mamzanele ukuthi ngicorrect iperspective it's not that angibathola abantwana but ngibe nama ectopic pregnancies out too. So ectopic pregnancy is when uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku tube bese kuze kube namhlanje awodokotela bakokwazi ukuthi banga remove
lokho kusuke ku-tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela kwi-tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi i-tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because i-tube alinwebeka, lidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana, so I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba, angiyona inyumba, ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale kwi-tube bese kufanele li-remove i-tube because uma selicleanwa akwazi ukucleanwa kuphela lishiye kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube lokuqala ngithi umuntu nama-fallopian tubes awu-2. So first child ungena kwi-tube liyasikwa, second child ungena kwelinye i-tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda make suka kufanele eze sibelethweni ahlangane part nendawo utsemamzane nembewu, yes, ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni mina bekwenzeka kwi-tube. So ama-tubes wami wo-2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngi-understand-eke kwi-process yokuhlinzwa ngikhishwa i-tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa i-tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana in a natural way. Ngokwakho kodwa iphupho lakho njengawo wonke umuntu wesifazane uyafisa ukuthi ugone umntwana? Of course mamzanele, I think into enhle ayikho ngokufuna ukugabisela abantu, ingokwenza nokuthi nje kuqhubeke igama lakho. I think ngisebenza kanzima kakhulu ukuthi igama lami lingaphela mangase kuthiwe kusasa angisekho. So ile yonto yokuthi umntwana uyena umuntu ophushele igasi yakho. So if umntwana unayo igama lakho lingashabalala. Kamsele kubaningi amakhosikazi zikhona futhi ingane zonke ezethu nami ezami. Kodwa angikwazi ukuba nesiqiniseko sokuthi lezi izingane ziyongenzela yini into makufanele ngenzelwe or ziyoliqhuba yini igama lami or igama lami liyoshabalala. So I think ile yonto yokuthi uma uzaliwa ukwazi ukuzala uphile ufe fa uzala uphile wenza abantu kuqhubeke igama lakho emva kwakho. Yes, I wish ukuthi ngaba nabantwana bami. Umculo nawe kuhlangana kanjani? I think umculo nje kwi-background yasekhaya hlezi kucula, masihleli siyacula. Mina mamzanele ngisho ngithi ngikhuluma into mangifuna izwakale kahle kumuntu ongaphesheya ngize ngiyicule nalento engiyikhulumayo. Ngize ngiyicule nalento engiyikhulumayo. I think umculo uyi-language yasekhaya. So uma ngabe ngizalwa kuleli khaya ngizalwa kulona, so ukudumisa into yakhona. So ukuhlala nje ekhaya mawuhle even ekhaya ufika nento encane kuyaculwa, kunengoma yasekhaya yokubonga makubongo nje kunengoma yakhona eculwayo. So leyo nto isifundiso umayo nokuthi ukucula kuyakwazi ukudlulisa imessage more than ukuzama ukuthi ude uyikhulume. So umculo with me ngaphandle kokuthi ngenxa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisondelene nabantu abaculayo, but nje into yasekhaya futhi. Ngizwa kahle. Lalela, wathatha isinqumo esikhulu wathi hayi yabona ke manje ngifake elinye igiya ngiyangena la kwi-housewives, kwi-Real Housewives of Durban. Tshela mina ngokuthatha leso sinqumo sokuthi mina Thobile ngiyayishintsha lento ngiyongena lapha ya iyenzeka kanjani lento? Bekukudala bengifuna. Bekukudala bengifuna. Ngiqale ngafunwa yenye production ebeyikade icabanga ukuthi izoyenza i-Housewives of Durban season 2 egcine ngingaseyona eyenzile. Ngaleso sikhathi bengingena ishow ukuthi ngiyafuna yini ukuthi ngiyenze. Mase kufika lawa amanye ama-producers ke abeka seyenza bangichazela. Then one thing engayenza ukubachazela ukuthi impilo yami guys mina injena ayinayo enye into engale kwalokho. Angenwa sesilungwini kwasemzumbe intombazane yasemakhaya ngonkosikazi wasemakhaya, but manithi nina nifuna ukuthola iperspective because what they were saying was wonke umuntu abanayo owasesilungwini baphila impilo ethize, so bafuna ukubalansisa lento yokuthi uyakwazi ukuba owasemakhaya but at the same time uphile nabantu abaphila esilungwini. Ngase ngithi no, it's fine, I can do it. So ngavuma kanjalo ukuthi no asenzeni siboneni ukuthi izohamba ifike kuphi. Nalapho ke umphakathi awukwazi lokho. Awusazi sivumelwane bangena abantu ko Facebook
bangena kwi social media bathi bafuna ngihlale emhlabeni bakhuluma ukuthi lo muzi ovezwayo indaba kusemakhaya ungekho emhlanga basho nokuningi ababekusho kuphatha kanjani lo Mamzanele mangabe mina ngiphila iqiniso lami kuyaye kungangihlukumezi ukuthi omunye umuntu ucabangani isivumelwano sasithi iba umakhumalo wasemzumbo kwazi ukuphila impilo ebalansile ukuphila emakhaya nokuphila esilungwini so bengihlala eThekwini but at the same time makufanele ngishuthe umuzi engihlala kuwona bengengishuthe umuzi oseThekwini ngoba mangishutha wona then yini engenza ukuthi ngihluke kulawa amanye ama housewives ngoba wonke ashutha imizi eseThekwini so bekumele ngishuthe umuzi osemzumbe abantu bayangazi mina mamzanele bangazele emzumbe so uma ngingase kusekusasa ngiveza umuzi wami waseThekwini abantu bazobona engazi ukuthi ngiphila amanga so for abantu ukuthi bazi ukuthi ngiphila iqiniso kumele ngiveze umuzi wasemzumbe angizuveza umuzi waseThekwini even though nginawo umuzi eThekwini kodwa ngizoveza umuzi wasemzumbe because bangazela kuphi emzumbe awubi housewife ngoba nakuhlala esilungwini uyi housewife ngoba ishow ifuna abantu besifazana abathize hayi ngoba kumele uzuhlale esilungwini phese so bengingenayo into yokufuna ukuthi ngizama ukufitha in if ungakwazi ukungamkela njengomama wasemakhaya emzumbe ayikho engizokwenza iyakwenzelani le show I think ukuricha i-audience different so uthando nesithembu kune audience yakhona ezomshado audience yakhona kumbe lamakhosikazi audience yakhona but in Real Housewives nayo ine audience yakhona ngicabanga ukuthi ukungilandela i-audience different from i-audience le ebengikade nginayo and that's it ayikho into eyenzile ehlukile kumina but ikwazile futhi ukuthi ikwazi ukuthi ngivezele ukuthi abantu besifazana as much as ihlesiwe mamzanele silwela ukuthi sibonakala ngazuthi impilo mangabe siyiphila ebuqinisweni bayo ezabantu besifazana siyalwelana siyafunana siyasupportana and everything but kusakude la kufanele siye khona in trying to support one another because abantu besifazane bayakwazi futhi ukuthi decide nje ukuthi hayi mina lo angimuzwa kahle angimcela mina uthobile and umuntu awumenzile lutho kodwa mhlambe uphila I wanna be yakho I wish I was like so bese kwenzeka leyo nto bese kufa sisebenze kanzima mamzanele in trying ukuthi siqoqaneze abantu besifazana esiphila into endawonye yokusizana sifubulane siphambili kanti kwathina nje asifuni so mina ngave ngabuka ukuthi lento bengiyitshela ukuthi ngizofunda okuningi mina ngusoma business so mangihlangana nabanye abantu abawosoma business mhlawumbe ngizofunda okuningi ngebusiness sikhulisane siyaphambili ngavela ngafica gossip mamzanele mina amagossip ungangibali ngafica inhlebo mina inhlebo ngengikwazi ukungena ngibe ingxenye yayo mamzanele nokudicilela phansi isithunzi somunye umuntu wesifazane futhi ngengikwazi mina mamzanele ngingabamba imfihlo yakho ngiphile nayo ngize ngishona because angikwazi ukubalwa ebantwini abazodicelela isithunzi sakho phansi isikhathi mamzanele mina nje I'm a happy soul mina ngizijabulele Nkosi yami ngathuza mamzanele yabona ke into engayifunda ukuthi uyathuza ukuthi ufuna ukuba happy ufuna ukuba miserable mina mamzanele ngijabulile bafethu angifake I'm always happy noma uhlangana nami emoli ngihappy noma ngifice ekhaya ngihappy hayi ngoba zingekho izinto ezingangenza ngingabi happy angizithuzi zona ngithuza ukuba happy bese zona ngibona ukuthi ngingakwazi ukuzimanage kanjani ngathuza nje ukuthi ngoba vele sengivele impilo yami ila entweni ecabanga ukuthi controversial okuyisithembu angivele ngithuza ihappiness because yona izomgcina ngihlezi ngiright angifake angizami kanzima imina loyo noma ungalethani kumina uzongifica nginje uphinde ungishiye nginje futhi kodwa ngizoyiattend kodwa uzongishiya nginje ngiyanqaba nje ukuba nesimo esingenza ngingabi right uyazi into engeke ngiyibuke ngiyithande kuwena ukuthi ukhulume ikakhulukazi nabantu besifazane ngokuzimela nalento yokuthi akwanele ukuthi uma ngabe unomyeni mhlambe odumile mhlambe onemali mhlambe osaziwayo bese ujabulela ukuba ummesisi sibanibani kuphela ngize ukuthi uma ngabe uintroducewa kumbe uma ngabe sichaze ngononhlanhla umka Themba Mkhize
lo Themba lo owenza kugcine kuyi essay ka 2 pages echaza uThemba kodwa sibe sikhuluma ngoNonhlanhla. Ngiyayithanda leyo nto, ngitshela ukuthi yini uyibona kuyinto efanele ukuthi abantu besifazane bahlale beyikhumbula leyo nto ukuthi zakhele igama lakho. Kwakuyilento exactly mamzanele ngiyahleka because imini bengihlezi ngichaza lo line ukuthi ngesikhathi ngicabanga ukuthi kumele ngisebenze kanzima kwakuyingoba ngashada nomuntu wasevelaziwe aye TV engasekhaya. So ngangiwuthobile uMakhumalo unkosikazi Xamusa Mseleko bese vele iphele lapho bese kuchazwa uMusa Mseleko achazwe kwasebenzaphi waba usomabhizinisi mina ngikuphi lapho. So ukusebenza kwami kanzima mamzanele hayi ngumyini wami nginenkinga nokuchazwa ngayo but fanele kuthiwe Mrs Mseleko umkaMusa kuphele lapho ungasachazwa yena chazwe mina ngasukunyiswa iliyonto exactly bengihlezi ngikuchaza mangikhuluma ukuthi angithandi ukuba uthobile uMakhumalo Mrs Musa Mseleko ngifuna ukuba uthobile Makhumalo Mseleko owenzile o1 no2 no3. So ukusebenza kwami kanzima ukufuna igama lami lingapheli bahlezi bethi abantu why must introducer ungathi uthobile Mseleko uthi uthobile uMakhumalo Mseleko. It's because uKhumalo kumina ila ngiphuma khona if kungase kusekusasa uKhumalo engabalwa mina kuyobe ngibafailile abantu bakithi. So mina abantu bakithi ngibamele everywhere la ngihamba khona Thobile Makhumalo ongahlangene nomsebenzi so that uzochaza mina ngoba ngeungichaza uKhumalo engekho angivelanga ngazalwa ngaba uMseleko ngizalwe ngaba uKhumalo. Ngiyabathanda abantu bakaMseleko kakhulu futhi ngiphilela bona but uKhumalo ukusebenza kanzima sitshele ngezinto ozenzayo njengosomabhizinisi nokukhuthaza nje abantu besifazane ukuthi hayibo ukuvila kuphele abasukume nabo bazenzele. Mamzanele i-confidence ukuzimela kwenza ukuthi ube ne-confidence uzethembe futhi kwenza ukuthi ungabi isisulu sokuhlukunyezwa abantu besilisa. Umyeni wami ngiyamthanda uyazi futhi naye futhi ngiyamhlonipha kodwa uyazi ukuthi ngeke amela athi I've made you like ngikwenzile uyilento iyona because of me. Imini engisho njalo not yena mina ngisho ukuthi yilento engiyiyona because of my husband but yena ngeke asho ukuthi Makhumalo uyilento iyona because of me ngoba uyalazi iqiniso lokuthi kukona konke ukusebenza kwami kanzima uyak understand. Uyazi kwenzani mamzanele mayihalela ukushaya ngempama angekaza kwazi ukushaya ngempama ngoba mayikushaya uzophuma uhambe kodwa mawungenalutho uzoba nendoda ezokwazi ukushaya ngempama uhlale because ulambile uhlalela izinto zayo uhlalela ukuthi igama lakho lingapheli ngoba igama lakho le-attached to igama lakho. So ukwazi ukusukuma uzenzele kukunika ivoice so uba nomuzi ongakwazi ngisho ukuphefumula kuwona mangabe ungakwazi ukubeka lutho etafuleni ngoba uma ngabe uthi uyaphefumula uzothiwa ngani ophefumula ngayo. Mamzanele ngisho kuthiwa ekhaya kushonela umuntu uma ngabe kufaka beka usuku lomncwabo ngizazi ngine event ngomgqibelo liyabekwa mawungenayo ivoice kodwa makuwena onemali wena ozosho ukuthi umncwabo uzoba ngolosingane. So I just wanted that ukuthi ngikwazi ukuba ne voice emhlabeni ngiphila impilo yami in full mangishona ngingaregreti lutho ngiphindele nje uNkulunkulu ukuthi ngiphindele ekhaya hayi ngoba khonto engirobheke kuyona. Ubuvila abukhokheli ubuvila abusizi in fact ubuvila ukwenza ubisulu sokuhlukumezela uhlukunyezwa umphakathi uhlukunyezwa abantu othi bayakuthanda uhlukunyezwe ngisho la uthi utshethu usebenza khona. So with me angeke mamzanele mina ngikhola ama shots ephinda again mina ngikhola ama shots ngiyala ngifuna ukuya khona ngihlala la ngifuna ukuhlala khona ngikhuluma nomuntu engifuna ukukhuluma naye. Uyazi why ngisebenza kanzima mamzanele but awukwazi ukuchoose ukwenza leyo nto ungaphethe lutho esandleni. Akukho yini ukuqwaseka ngenxa yokungabatholi abantwana kodwa sike sakubona futhi unabo Mpilo nabo khona ivideo yakhe engayibona no uMpumelelo kumnandi nabantwana ababakho noma bengabona bakho kodwa ababakho kukhona yini ukuqwaseka kafushane. Mamzanele makukhona mhlawumbe kuhamba ngemuva kwami mina ngavele ngaqala kuqala because I think kubalekile mamzanele ukuthi ungafuni ukuhlezi uyi-victim. Yeah, ngathi yona lento eyenza ukuthi ihlezi sizwela kakhulu. Kumele wanenkinga sekwawe uphila lapho kuyona.
So mina ngavele ngaphuma ekubeni i-victim yokuthi anginabo abantwana ngavele ngaphila ekutheni iy'ngane zikamyeni wami iy'ngane zami so nje wahlala egcekeni sonke sibaningi angifili nokufila hlezi kunomsindo egcekeni umpilo angifuni nokuyikhuluma yakhe umhlenami in full like angifuni ukukhuluma indaba yakhe because yena 7 years kuze kuzoba manje una 20 angifuni ukukhuluma ngaye but ngifuna ukukhuluma ngalabo abanabomama abahlala nathi ekhaya ingane mayibuye esikoleni ziqeda ukukhumula nje ziza kwami zizohlala lapho so ngine relationship enhle kakhulu nabantwana bakwamseleko so angifili nokufila angikaze ngizwe lutho ngomama ke kuthiwa bangicwasa ngayo Nkosi yami ngabe ngiyayisukela izingane zabantu ngiyathanda lokho uNkulunkulu nawe yeah ukuthanda kwakho uNkulunkulu nokubona isandla sikaNkulunkulu kuhambo lwakho nobudlelwane nje bakho noNkulunkulu kuthi Mamzanele I think ukuba uNkulunkulu bekangekho mhlambe ngaba ngikhona ziningi kakhulu kuyethwe mawuphila baningi abantu abakudlela umona baningi abantu othi uhamba babe bekhwifa amathemba kwakho eyami weso sesithenjini khona abantu abakholelwa ukuthi nje sibhizi ngemithi lapha ngoba isithembu anjani ngoba kuhlale kusho njalo ukuthi ngikhulumele omunye umuntu mamzana I can only ngikhulumele mina so mina I know ukuthi mawuya kuma wami ngoba mawethu abenabo bedlala ngathi mamzane akasenayo nento encane yokukhwifa nje uma ufika nje usithandaza bra Evelyn akasho uma ukuthi sukuma ngane yami ngelazi lelo gama labantu abadala sukuma Thobeni mamzane laba ngenzela phansi mangiyahalela kathi akawubambela mntana mkhwife kancane kuzeka Thobeni uhlabela amaKristu lo no uNkulunkulu ngenzelile umusa mamzanele uma khona into ayenzile yokukholelwa ukuthi sekwenzeke konke yena umnikazi wezinto zonke amen so anginayo into yokuvele ngifuna ukucabanga mamzanele ngiyagula ngiphathwe into enye uyibona ukuthi eyile ngazi ukuthi kodwa angikaze ngiyinika amandla ngokuyikhuthaza ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyathakathwa ke manje ngivele ngithi it's fine uNkulunkulu umnikazi wazo zonke izinto wazi yonke into if ukuthi impilo yami iphethwe uyena so ngithembele kuyena so uNkulunkulu udlala irole enjalo in my life yokuthi yonke into uyena he's in control angihlangene mina ngilala ngikhululeke mamzanele khona inyoni ibhakuza kukhona into eqhathaka egcikeni kukhona isithuthamandlebe kukhonani ngivele ngilala ngihlanganaphi ngingenaphi because I'm not in control mangizama ukuyoyilwela kanjani ngoba impi yonke ingeyakhe ngingenaphi uku-TV siyabona inhlelo ezikhona njengamanje ku-TV kade uku-radio une-fashion house kuningi uma bunganikezwe ithuba lokuqala kabusha yini oyiregretayo yini ongayishintsha nothing at all mamzanele yonke into esempilweni yami yakho uThobile ngibona izolo lami akuyonto engifuna ukuyikhohlwa izolo lami liyinto eyenza ukuthi namhlanje lami ngiqikelele kangcono so izolo inamhlanje nekusasa kusayikona uNkulunkulu I think bangishilo ukuthi in control usa in control till this time lisakhona iphupho elisha lokuthi izinto othi ayazi uNkulunkulu usengibeke la njengoba sengi-achieve into eziningi kangaka ngibonile nase ku Facebook nemoto entsha halala sibonile cars atshela mina iphupho kusakhona yini othi uyazini inkosi ayingisize ngingafi ngakakwenze lokhu nalokhu ukwazi kwehla mamzanele ukuthobeka even namhlanje if khona into engiyifisa uNkulunkulu angenzele yona ukuhleze ngikhumbula angisho ngoba kule emsakazweni ngicela futhi umuntu ongizwe ngisho lamazwi angibambe kubona nakusasa mangabe eqhamukela kumina ngifisa ukwazi ukwehla ngithobeke ngiunderstand ukuthi konke ngiyikho iplan kaNkulunkulu kungakhona namhlanje kusasa ngangabikho so nje iyona nje into enginephupho layo ukusebenza vele ku standard angifuni lo ngikhuluma ngama achievements mamzanele ngifuna ukukhuluma ngokuthi kodwa kusasa mawuhlangana nami ngihalele ungibone ngiyiphansi ngi-understand ukuthi sonke uNkulunkulu usithanda ngothando olulinganayo noma ama levels angalingana manje abantu namhlanje bathi uzombona uzofika efaka izinkophe ezinkulu ne-makeup yakhe esiyithandayo wamane wafika uwena nje kungekho ngisho I'm very natural but umsebenzi we-TV ukwenza ufaka i-makeup mina mamzanele angiyithandi mina i-makeup ngiyayenza ngoba ngiyakwazi ukuyenza futhi iyangiphoqa siyavala manje ngenxa yesikhathi into eyodwa abantu abangayazi ngawo Nkosi yami yo guys I think abantu bazi yonke into ngami no I'm being honest yes I don't think ayikho nje engasakusasa umuntu athuke ngami uzohlangana nomuntu ngijabule ngihlele ngibe happy bakuthola phe inkundleni zokuxhumana ngiyazi ukuthi bayakubuka abanye njengamanje kodwa bangazi bazokuthola phi
Tobile K on Instagram, Tobile Makhumalo Msileko on Facebook and X.